Salibonani njani? Mavembu. Dindindi full time. Non-stop dindindi. Yeah, ethi kancane ngikhuluma nabo namajidalana adlala eRomba ne. There's something emeli singathi sizama ukuthi sinake kakhulu sifakela amehlo ni. Bafethu, uniqueness ukuba unique or ngathini angazi ngakuchaza kanjani ngesintu. Ukuthi ukwazi ukuthi uma ubonakala kubonakala ukuthi nguwe, yabona, ungafani nabanye. Yeah, uniqueness ungafani nabanye, it pays. So uma wenza music yakho, try by all means ukuthi ube unique. Try by all means ukuthi ube nguwe, ungazami ukukopa omunye umuntu, ungazami ukukopa ukuthi obani bayathengisa manje. Ngiyazi kunamajita amaningi amayabe ethengisa ukuthi music wakho abantu bawuthanda bayalapha. Ungazami ukukopa omunye umuntu. Once uzama ukukopa omunye umuntu usulahlekile, yabusuyilahlile bhe, yabusuyilahlile. So make sure ukuthi wena you stay unique as you can be. Afethu ukuba unique kuyabhadala. Even uma uzofuna ukuthi uperform bo Europe ubani yikubona sibona abantu bafana nabo uMasekela babezidlalela umbaqanga. uMasekela bekecula ngesizulu, ezidlalela umbaqanga the way abe udlala ngakhona. Uthoya amazwe amaningi kakhulu, sibe kubo Oliver Mtukudzi, sibe kubo Kefa Simenya, oSalif Sakate. Ababheka bonke labo abantu laba bacula even ngelanguage yabo. Yabona, ngiyazi kuRomba sinankinga ukucula ngelanguage esikhala ngesiNdebele, but ngiyabona sokucisha kufani man, into eyenziwayo like kuRomba kuyacisha kufani. Sulo nalo ke bantu kuyafana nje sizenza. Azameni bafethu ukuthi sibe nestyle sethu. Like istyle sasikhona isikhathi sabo Solomon Skhoza, Ondux Malax, even nalela amajita esishonini, John Chipatura, babe ne sound yabo. John Chipatura, James Shimombe, Leonard Tembo. You can see very ngoma mayiqala because long Leonard Tembo. Into engisho about uniqueness. Ubungeke ukuthi ngabe kumbani lo ngubani, because manje sinokuthi manje dlala music la. Abantu betapa le music emasonzo la afana la uzazi ngathi lo ngubani. Yabona, andingi ukuthi uzoyicula from uqala kweguitar, istyle sakho. Afethu as creating istyle lesana sokuthi omunye nomunye sikwazi ukumfeel ukuthi wona lesi style sabo bantu. I know manje kuba ne problem ukuthi ama guitarist thole edlalela lo, but into eqhakathekile ukuthi build your own style, be unique. Yabona, be unique. Phuma kwabanye abantu sokubona imela phana ukuze into yakhe imarketeke, ukuze sibekwazi ukuthi alright must siyabhekelela ubani expect time yini esizoyithola lapho. Ungafani nabanye abantu, ungangena emhlambini. So stay unique, stay true. Dindini full time, non-stop dindindi.